UJesu Kristu uyiNkosi nasemini bazalwane. Ngiyabingelela kakhulu kobaba befundisi, omama befundisi bami. Ngiyabingelela omama bonke. Ngiyabingelela obaba, ngibingelela ogogo, omkhulu, ngibingelela izintombi, ngibingelela iy'nsizwa, ngibingelela abantwana abancane baka Sunday School kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu, umfeli wethu owafa wavuka. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane osigcinile, wasigcina wasihola kwaze kwaba lapha. Akusilona ize ukuthi nanamhlanje sisase sisaphefumula, usasenzela umusa ukuthi siphile. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngalokho. Ebudeni bonyaka kuningi bazalwane okwenzekile, kuningi esikubonile, kuningi abangalibonanga, baningi abangalibonanga lolu suku, abebengazi qala unyaka ukuthi abezukulibona, abangayibonanga le nyanga kaDisemba, baningi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa, osigcinile kwaze kwaba lapha. Ngingumama Madlala ke bazalwane, umntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu, ngithethelelwa izono, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngiyamthanda, uyikho konke kweyami impilo, uyithemba lami, anginalo elinye ithemba ngaphandle kwethemba elinguNkulunkulu. Amen. Ngiyambonga ke bazalwane, inhliziyo yami nje igcwele ukumbonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga, igcwele ukumbonga uNkulunkulu ngezinto eziningi angidlulise kuzo, angenzele zona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, especially nje ukungivula kangaka amehlo akomoya, nokungipha umusa pheyikomusa ebengithi ngiwuphiwe, kanti angazi ukuthi angingakafinyeleli ngempela ngempela emseni kaJesu Kristu. Hey Nkosi yami, ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ukungipha ithuba elinjena ezikhathini zokugcina. Angiyuyeke ukumbonga, ngiyohleli ngimbonga. Inhliziyo yami iyagcwala ukumbonga, ngagcwala izinyembezi kakhulu, ngagcwala izinyembezi nje kakhulu kulezi zinsuku nje ngimbonga ey ngendlela emangalisayo. Amen bazalwane. uNkulunkulu ke esawukhombile umunwe wakhe phezu kwempilo yami namhlanje ukuthi ngidlulise i-word of encouragement kubazalwane egameni lika Jesu Kristu. Ngizophuthuma nje bazalwane, siye encwadini kaIsaiah 59. Isaiah 59 sofunda uverse 1 noverse 2 bazalwane. Sofunda nje uverse 1 noverse 2 ngokuzithoba Nkosi yami, ngimnxusa kuNkulunkulu ukuthi angihole, akhulume lokhu okufiswa nguye. Ngizocela nje sithandaze kancane. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu onamandla wonke, Baba, nanti izwi lakho uNkulunkulu ongcwele, lingizwi lakho, lingamazwi akho, ukukhuluma kwakho lokhu uNkulunkulu onamandla wonke, wena othe lingamadoda alungele ukusiqondisa endleleni. uNkulunkulu onamandla wonke, sikwethembile ngalo, lisivula amehlo, liyasifundisa, liyasiqinisa, liyasonda usuku nosuku endleleni. Nakalokhu ke uNkulunkulu onamandla wonke, ngiyakhuleka, ngiyathandaza, dwala lensindiso ukuba Baba onamandla wonke, malisivula amehlo nakalokhu lisiqinise Dwala lensindiso, nakulesi sifundo esizosithola Nkosi Jesu, wena othe izwi lakho liyubuya lilambatha lingawenzanga umsebenzi. Namanje ngiyathandaza ke Moya Ingcwele ukuthi lisazowa aliwenze umsebenzi uNkulunkulu ongcwele kulabo Nkosi Jesu olithumelele noluqondise kubo uNkulunkulu onamandla wonke, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithulisa lonke uhlobo lwemimoya olungamelana uNkulunkulu onamandla wonke nokukhuluma kwakho emini Nkosi yamakhosi. Siyayithulisa sithi ayinasabelo uNkulunkulu ongcwele. Siyakhuleka ukuba usivule izindlebe zakomoya egameni likaJesu, singagcini Baba ngokulizwa kodwa siphinde silenze, siphinde siliphile. Siyakhuleka ke Baba ntambama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyakunikeza udumo. Siholeke Baba, makukhulume wena uNkulunkulu onamandla ngalo wami umlomo, kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ophilayo nozobuya masinyane. Amen. Haleluya. Sizofunda ke bazalwane incwadi ku-Isaiah 59 uverse 1 noverse 2. Isihloko sithi isono nokusindiswa. Amen. Bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singesindise, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Haleluya. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Amen. Haleluya. Isihloko bazalwane sithi isono nokusindiswa. Makabonga uJesu. Uma ngisayifunda nje bazalwane lesihloko esithi isono nokusindiswa, kuyabekeka kimi ukuthi lezi zinto izinto ezingahambisani kwakona. Isono nokusindiswa akuhambisani. Amen bazalwane. Izinto ezimbili ezingahlangani. Haleluya. Uma usungumntwana kaNkulunkulu usindisiwe, akusebenzi ukusindiswa kwakho uma ungasuki esonweni. Haleluya. Akusebenzi ukusindiswa kwakho uma ungarepenti, uvuma isono bese uyasilahla ushiya. Ukusindiswa kwakho angeke akusoze kwakusebenzela. Amen. Uzolokhu nje emzalwane wami ubezwa abantu bebonga uNkulunkulu ngalokhu nalokhuya, uNkulunkulu ebasindisa kulokhu, ebakhipha kulokhu, ebakhulisa kulokhu, ebakhombisa lokhu, ebenzela lokhu. Uxakeke ukuthi kwenzeka kanjani. Amen. Haleluya. Kwenzeka kanjani? Makabonga uJesu. Kodwa ngenxa yokuthi mhlawumbe kukhona nje lokho mhlawumbe awukunakile. Amen. Okusanamathele leso sono nje esisanamathele kuwena ongasinakile nje, ongasinakile ukuthi mhlambe singaze sixabanise noNkulunkulu. Bese uthola ukuthi lezi lempilo emnandi oyiphila ensindisweni wena awuyi-experience. Amen. Kumnandi bazalwane ukuphila ensindisweni uma ngempela uzophila uqale kahle ngokuhlukana, uvume bese uyahlukana nesono. Isono bazalwane siyavunywa. Amen. Siyavunywa isono bese uyahlukana naso. Amen. Yilapho ke uzoqala ukuzwa iconnection phakathi kwakho noNkulunkulu. Makabonga uJesu. Kwesinye isikhathi bazalwane kuthi noma uxakwa yini noma udidwa yini. Amen. Singabikho nesidingo sokuthi ungaze ufonele omunye umzalwane umbuze ukuthi hayibo ukuthi nokuthi kudlulwa kanjani kukona. Uye kuNkulunkulu wakhe athembeke futhi uNkulunkulu wakhe akunike izimpendulo ezi-right bazalwane. Haleluya. Ezi-right. Amen. Uma usesimweni esi-right noNkulunkulu, uhamba endleleni uhlukene, ushiyile isono, you can never go wrong ensindisweni. Haleluya, makabonge uJesu. Wasivuma wahlukana. You can never go wrong bazalwane. Bese uphila ke bazalwane ngokuzihlambulula usuku nosuku. You can never go wrong. Amen. Lithi izwi lenkosi lapha kuverse 1, bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Ah, Nkosi yami, isandla sakhe asifinyeziwe ukuba singakwazi ukusindisa umuntu, singakwazi ukusindisa ongcwele kaNkulunkulu. Mangisho njalo bazalwane, mangilibeke kanjalo ngithi ongcwele kaNkulunkulu asifinyeziwe, ngoba kubiza ukuthi ube ngcwele phambi kukaNkulunkulu ukuze lesi sandla singafinyezwa ukuba singakusindisi kunoma ikuphi okukuhlaselayo enyameni nasemphefumulweni. Haleluya. Ngisho ekhaya lakho bazalwane, lesi sandla asifinyeziwe ukuba singakwazi ukufinyelela sizokusindisa, as long as uhlele ebungcweleni. Makabonge uJesu. Asifinyeziwe. Angisakhulumi ke uma sowuzongena emkhulekweni bazalwane, uthandaze kuNkulunkulu. Yebo, uNkulunkulu uyasihlisela ama-challenges athize, asihlisele ukugula okuthize ukuze kubonakale ubukhulu bukaNkulunkulu ey'mpilweni zethu. NoJobe bazalwane walingwa, washabalalisela umndeni wakhe wonke, kwasala yena nonkosikazi wakhe, abantwana bakhe bonke babhubha. Amen bazalwane. Babhubhe bomnandini naseku-enjoyeni impilo ababeyi-enjoya, babhubha, wavuma uNkulunkulu, babhubha. Kwahamba ingcebo yakhe yonke, kwahamba wonke ama-valuables wakhe ayenawo, kwaze kwangena ngisho enyameni ukugula, wagula ngisho enyameni. Unkosikazi wakhe oyisiwula waze wathi thuka lo nkulunkulu. Makabonge uNkulunkulu. Uyavuma uNkulunkulu ukuze kubonakale ubukhulu bakhe. Hey Nkosi yami, ngiyamthanda kodwa uNkulunkulu uma esesebenza ebungcweleni. Kubiza ubungcwele, kubiza ubungcwele bazalwane, kubiza ubungcwele. Asifunde Nkosi yami ukuzihlambulula, sizikline, sikline ngisho ama-backyards, ngisho mina la kungaboni ihlo lomunye umuntu khona, ukline la wazi khona ukuthi wazi wena wedwa, ubona khona wedwa, abanye abazalwana ababoni, mhlawumbe ngisho abantu abakho ababoni, kodwa klina mzalwane wami, ngoba ngeke uze uku-experience amandla kaNkulunkulu ensindisweni kusakhona ibala nechashazo onalo. Haleluya. Makabonge uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Akawukwazi ukuthandaza imithandazo engeziwa uNkulunkulu. Ungcwele phambi kwaNkulunkulu. Yebo, ingangaphendulwa ngaleso sikhathi, ngoba isikhathi sikaNkulunkulu, isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sethu. Kodwa kona ukuzwa iyazwiwa bazalwane, futhi kumnandi ukuthandaza umthandazo wazi ukuthi uzwiwe, ngoba uvela uhlale ukhululekile, ulindile. Uthi usemlindweni ubuhlabelela umhlabeleli, ukhululekile, uthandaza bese uyaphonsa, uhlukane naleyo nkinga. Once wayithandazela uphonse bese uyahlukana nayo. Amen. Uhlale ethembeni wazile ukuthi uNkulunkulu wami uzwile. Uhlale usemlindweni, uzihlobisile ngobungcwele, wazi ukuthi impendulo izofika ngesikhathi esifanelekile sikaNkulunkulu. Haleluya. Makabonge uJesu. Masihleli nje ebungcweleni bazalwane, akukho uNkulunkulu okungamvimba, akukho ku-impossible angekwenze ey'mpilweni zethu. Haleluya. Makabonge uNkulunkulu. Ey bazalwane, Ngiye nga-experience nje bazalwane, inamandla inkonzo yokuvuma isono, inamandla inkonzo yokuvuma isono. Usivuma isono komunye uthanda, inamandla bazalwane leyo nkonzo. Zikhona izinto ongeke udlule kuzona ungayenzile inkonzo yokuvuma isono. Sivume komunye isono ozokuthandazela, amen, ukuze uqale uku-enjoy ama-benefits ensindiso aphelele. Haleluya. La uzongabi nawo nombuzo ukuthi why me, why me God, ngenxa yokuthi ubona lo waya ephumelela, lo weba ne-breakthrough, uzuzibuza ukuthi mina Nkosi ngoba nginjani. Iyophela leyo mbuzo. Haleluya. Uzizwa uzizwa ukuthi cha, ngisebukhoneni noma ngingedwa, kodwa ngisebukhoneni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu umuzwe day in day out enawe, umuzwe imini yonke, umuzwe ubusuku bonke ekhulumisana nempilo yakho. Vuma isono, sikhiphe ngomlomo wakho, sichaze. Inamandla bazalwane leyo nkonzo, inamandla inkonzo yokushisa, yokushisa izinto zikaSathane, inamandla. Mina ngiyakubona ukuziyeka, kodwa inamandla yokuzishisa. Amen bazalwane. Ngiyobuye ngibenze ubufakazi, angifakazi, ngiya-encourage. Yingakho ngikhuluma lezi zinto, ngoba ngiyafisa ukuthi nomunye nomunye a-encourageke. Inamandla bazalwane leyo nkonzo yokushisa. Haleluya. Ngempela ngempela mangabe kuthiwa uSathane wenzelwe ichubu lomlilo ukubashe khona nezinto zakhe, akukho kunye okuzishabalalisayo zisuke kuwena, zixebuke spiritual, uzwe ukuthi zaxebuka ngaphandle kokuthi masowuzishisile. Amen bangcwele. Ungazishiya udede kuze uqhele kuzo, angazi mhlambe uzilahla, ngazi bazalwane, kodwa ngiyakutshela khona okuzolokhu kunyenyeza, zicuthile nje eduze. Ukuzishisa bazalwane kunamandla. Haleluya. Usuke kuzo uzishise, uvume isono komunye ngomunye, uthandazelwe, bese uyarepent, ungaphindi kuso, ushise izinto zikaSathane, bese uphila ngokuhlambuluka, ube ngcwele phambi kwaNkulunkulu. Ey, uyowabona amandla kaNkulunkulu, uyoliqala ukuli-understanda kuwena, ulibone lisebenza kuwena leli vesi elithi isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Bazalwane, uyo experience ukuthi uthi mawuthandaza aphendule uNkulunkulu, uthandaza asho ukuthi lokhu mawenza kanje uzokunqoba. Jesu, haleluya. Lokhu ma usho wenze bazalwane, mayisekhulumile wenze, ubone kunqobeka. Akutshele uMoya oyiNgcwele athi mawukwenza kanje, akubonise athi lokhu kungene kanje, lokhu kwenzeke kanje, enza kanje uzokunqoba. Bazalwane, i-communication noNkulunkulu angeke uzube nayo. Nkosi yami, Jesu, angeke uzube nayo. Bazalwane, ungashiyile, angeke uzube nayo. Noma ungathi uphile ebungcweleni ngokugqoka, noma ungathi uphile ebungcweleni mhlambe ngokungasayikhuluma izinto ezithize, noma ungathi uphile, kodwa mawungakavumi ngomlomo wakho komunye, washiya isono, washisa ama-product kaSathane. Ey bazalwane, kunezinto ongeke uzuzibone zenzeka empilweni yakho. Makabonge uJesu. Haleluya. Athi uverse 2, kepha ububi benu bunakunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba ngezwa. Lobo bubi noma ngabe buncane kanjani, lelo chashazi ilona leli uSathana kumangalela ngalo, ilona leli athi noma uJesu Nkosi yami evukelwa iminjunju yasesiphambanweni ukuthi wakufela, ngoba ke akushintshi ukuthi usindisiwe. uJesu uyohlela ekhamuluka ngempilo yakho, ekunxusela, abesefika uSathana azothi kodwa nanti ichashazi. Ey Nkosi yami, asiwasuse bazalwane, asiwasuse amachashazi, ngoba iwona uSathane Nkosi yami asiceba ngawo, iwona uSathane asiceba ngawo nasivimbela ngawo izinto zenu, izinto zethu phambi kuNkulunkulu ukuba zingafinyeleli kuthina. Ingakho lelizwi lithi kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zibusithile ubuso. Amen. Akushiwo ukuthi abukho, akushiwo futhi ukuthi abheki, akabhekile ngakuwena, kodwa busithiwe yileli chashazi elingasukile. Makabonge uNkulunkulu. Angithandi ukuthi ngibe mude bazalwane, angithandi ukuthi ngilule kakhulu. Ngiyafisa nje ukuthi ngihlale kule kulelo khuzane, kule message izwakale. Ububi bethu ibona obusahlukanisayo. Zifune nje, zifune wonke amakhona, uzifune ama-side, uzifune front, uzifune emumva, wenze sure ukuthi you clean your house, wenze sure ukuthi ithempeli likaNkulunkulu li-clean inside out, uhlale ebungcweleni, uhlale kodwa ungenasono. Makabonge uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Athi Romans 3, uRomans 3 uverse 23, ngokuba bonke bonile, basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu, basilelwe. Haleluya. Lithe lesingisi and fall short of glory, of the glory of God. They fall short. Inkazimulo ibasilelwe, isithezekile inkazimulo. Makabonge uNkulunkulu. Ngenxa yokona iyasithezeka inkazimulo kaNkulunkulu. Without inkazimulo awunayo i-connection noNkulunkulu. Amen. Uzozithola sowubuza nemibuzo engenasidingo ukuthi kwenziwa kanjani, ukuthi kuyisono ngani. Akunankinga ukubuza abazalwane, akunankinga ukubuza. Vele kufanele sikhulisane, ngoba ukukhula kwethu akulingani, akusona isono, akunankinga futhi. Kodwa kukhona izinto ngempela ngempela okufanele uzibuze kuNkulunkulu akuyalele. Makabonge uNkulunkulu, akuyalele. Imnandi into othola i-answer yayo straight from God. Imnandi kakhulu futhi iyakukhulula uzwe ukuthi you are satisfied. Angakuyalela omunye umzalwane akuchazele, kodwa uzwe ukuthi unokuyaluza weneliseki, kodwa impendulo uma uzoyithola straight from God uyezwa ukuthi nganela. Amen. Uzwe ukuthi nganeliseka, kwafika konke, itest ebenginayo yeneliseka. Amen. Ngoba uyizwe straight from God, and you will never experience that ngaphandle kokuthi uhlukene nesono completely. Wasivuma, wahlukana naso, washisa, wadedisa konke okungekho ngcwele phambi kwaNkulunkulu, bese uphila impilo engcwele. You can never experience ubumnandi bensindiso. Haleluya. Makabonge uJesu, makabonge uNkulunkulu onomusa kangaka. Nansi insindiso bazalwane, siyilethelwe ngetray. Amen. Kulesi sikhathi segrace siyilethelwe, siyatshela usuku nosuku everything uNkulunkulu angazwani nako. Okwethu ukulalela. Haleluya. Ukulalela bese siyenza njengokusho kukaNkulunkulu, because even i-disobedience izosixabanisa noNkulunkulu. Makabonge uJehova. Sikwenze njengoba eshilo, sithandaze. Yazi bazalwane, uma uthandaza une connection, usebungcweleni, kukhona nezinto ozothi uzithandazela bese zisolveka, ungafiki nokufika ebantwini uyobatshela ukuthi lokhu angisakwenzi, lokhu angisakufuni. Ubone kuhleleka bazalwane, ngiku-experience-ile. Ey bazalwane, muhle uNkulunkulu, muhle uNkulunkulu esimkhonzayo. Ungasafika nokufika ezinganeni zakho uyosho ulokuthi bantabami lokhu nalokhu, bazibonele nje kwabona. Uthi uyafika umoya uthambile. Hey bazalwane, haleluya, haleluya. Ake siyiphile lempilo, sizihlambulule usuku nosuku, sishise, sishiye, sizivumile izono. Lokho nje bazalwane, sizivume zonke zonke, kungasali nesodwa. Uthandaze kuJehova akukhumbuze, usivume. Haleluya, usivume bazalwane, uhlukane naso, ushise, uzihlambulule usuku nosuku. Uzoku-enjoya ukuhlala kuNkulunkulu, uzoku-enjoya. Amen bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngicela ukuvele ngime nje lapho, ngicela ukuvele ngime nje lapho. Akukho kunye, ungaze uyele uyele, uthini uthini. Amen. Uthi mina ngizwa la, mina ngiyezwa la. Cha bazalwane, akukho okuningi. Zikline mzalwane wami, zikline ukuze indlebe yakho yakomoya ibe sensitive, zikline ukuze ihlo lakho lomoya libe sensitive, zikline ukuze spiritual life yakho ibe sensitive. Zikline mzalwane wami, be clean, be holy, because uNkulunkulu esimkhonzayo, he is holy. Akukho kunye, he is holy, akukho kunye. So nathi kufanele sibe holy. Ngiyabonga bangcwele, ngiyabonga bazalwane bami. Ngicela ukuma lapho. Babongcwele, sibongile. Haleluya, sibongile nantambama ukukhuluma kwakho. Sibongile mnini mandla wonke, khuluma kwakho kuhle phakathi kwethu. uNkulunkulu ongcwele, siyathandaza Nkosi Jesu ukuthi uNkulunkulu onamandla, izwi lakho liphumile left, right and center, ukhiphile lonke uhlobo emhlabeni ukuba Nkosi Jesu lisikhiphele, lisitshele izimfihlakalo ezingaka ebesingazazi. uNkulunkulu onamandla wonke, singagcini Nkosi Jesu ngokuzwa, kodwa moya oyingcwele bese siyenza. Nkosi yami, siyafisa Nkosi Jesu ukuba siphile sikulomhlaba, sikuwe, sihambe sikuwe, sigxilile kuwe, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi Jesu ukuba i-connection phakathi kwethu nawe ingasuki. Sikhombise moya oyingcwele, sikhombise amabala nacashile, sikhombise Baba, sizikline phambi kobuso bakho usuku nosuku, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo lokufanele manje kuze kube phakade. Amen.